eyiphusha kancane impundu yakhe. Phela umuntu wesifazane uyathanda ukushela bo. Umuntu wesifazane uyagula makuphela isesingisiwe kuphela 3 months engashelwa. Umuntu wesifazane uyagula makuphela 3 months esindisiwe. Futhi uyagula umfazi wakho ungasasho wazi wamuhle. Bayizitshe ezibuthakathaka bafuna uhlala baxethi umuhle. Ngoba noma engemuhle kalona futhi umuhle. Athi kunese irevelation ngikublowe ingqondo. Makudalwa indoda uThixo edala indoda yadalwa ngodaka. Ayibumba ngodaka. Kodwa uThixo sezodala owesifazane izandla zakhe zazinegazi ngoba they are in the blood covenant. That's why every woman menstruates. Ndenzulu kuyasho ukuthi they are not ordinary people. Badalwa ngezandla ezinegazi. That's why kufanele baphume igazi njalo once a month. Baphume leli gazi okusho ukuthi abomqophiso. Ingakho mawudlala ngowesifazane uThixo inyembezi zowesifazane mazehla ziqonsele enhlizweni kaJehova. Ziqonsele enhlizweni kaJehova. Badalwa ngezandla ezinegazi. That's why uma uqala ukulala nayo kuqhuma igazi. Abantwana obaby manje osana abaqathi ngikhuluma imkuba. Ngikhuluma into enzulu ongayithola ecaweni yakho. Nginezinto ongayifumana ecaweni yakho. Abantu laba abaspecial enhlizweni. Mange ngiye esitolo lapha ngiyokwenza iphotocopy. I-original imbi kodwa iphotocopy iba yinhle. Indoda i-original kodwa umuntu wesifazane uyi-photocopy. That's why bebahle. Sesingavala. Sesingavala. Oh, sivale. Bamba. Eskar. Yabona eskar. Eskar. Abantu baseskar njengamanje abasawancibi ama-underwear sister. Eskar. Othani shumela tunami. Ayeye matibona yeye. Ayeye bantu abasha yeye. Mix it. Eskar. Awusathandazi methu umuntu uyakuthanda. Niyadeyithana. Nihambe niye kwaSpare akuthenge ngeplate lama ribs. Eskar. Kunosisi namhlanje ba positive. Balahlekelwe bayithola le AIDS ngeplate lama ribs. Ngashumela. Kade ngifunda ku-email, yami. Manje baseSikhari abananhloni amanyala. Umama eZimbabwe kwelikaMgabe ushade nendoda, uzoshada nendoda imithisile emveni kokufa katata. Bayagxothwa endaweni because uthi kunandle ulwisa amankazana afuna lonyana unina. Enye ingane sengivala izalwe izandla zidibene kanje. Enye ingane ngizonikhombisa izalwe inepenis la enhloko. Njengoba uhleka mfana wami uzoshada intombazane izala ingane enjalo ngoba uhleka umuntu ongazenzanga sibhanqa ndini. Izalwe inepenis la ukusho ukuthi umoya ingcwele. Time is short. Jesus is coming.
Ngitheleni ngani nabeyiqhaqha izandla yafa. Nabeyiqhaqha zasibhala ukuthini izandla. Jesus is coming back again. Cela ukuvala ngalokho. Uzoqhubeka ngomso eSikhari. Uzoqhubeka ngomsinde lentshumayelo. eGibhithe kwi-email yami. Ngifunde i-email yami lapha eGibhithe. Elinye iSulman labhaqa umfazi walo efunda iBhayibheli. Kanti usesindisiwe. Lambhaqa. Yintoni? Uthi lo mama kudala ngisela amanzi lawa la eIslam bengiphinde ngincane. Kodwa khona uhlobo lamanzi engidibane nalo. Lelo hlobo lamanzi noma ngingedwa lukhuluma nami. Lubaleke eswini. Luqhiba incane. It flows and it gives you joyous spirit. When it flows in all seasons. It flows in winter. It flows in summer. It does not stop. It flows when you are healthy. It flows even when you are sick. It flows. At it reaches to the highest mountain. It flows. And it flows to the lowest valley. Oh, wonderful God, Jesus, give me strength from day to day. Jesus. Sifazane ngiphusisi. Wathi lesifazane sengivala awazi yini ukuthi number 1 wambone umJuda. Awazi ukuthi umJuda nomSamaria. Mina I'm assembly of God. I am faith mission. I am power of God. I am CFC. I am Baptist. Kanti lapha kungenwa ngama labels. Aba ihlabathi lilinyazwe ihomosexuality. Nebandla likaJesu libanjwe spiritual homosexuality. Owase Baptist uhamba nowase Baptist. Owase assembly uhamba nowase assembly. Bahambisana bodwa endethi bayezulwini nalabo abanye kodwa abahambisani ngoba babone becawe lakhe. Abanye ngabe bagcwelelana ukuthi uSithole wase CFC. Kanti ababoni ukuthi uJoseph uSithole ubaphathela ukutsha. Kodwa bona bajonga ilabel. Ethi nase zakithi. Yazi umoya wano? Religion. Religion is more dangerous than communism. Opre. Ngicela bakhumbuze ababuthi abangazukwenza lento. Ngicela nizwe ama voices into engayithepha. Ngithathe lapha niyesihogweni. Awuyidlali. Lalela, ungayidlali. Lalela. Uma usaba nje umobo bangaka abantu abangeka abanye benza inkonzo ngebomu. Sibabhalela incwadi ba disturb abazana babo bengisi la. Baba vala bathi uSithole uyanikela ngizonikela izinja noma nginonisa abantu. Ngicela ubuza uma manikela ubani obusekayo. Abanye abafuna ukubazi ngishumela inyani amahamente abo ngoba baphila basebenzisa imixed. Noah penda inqanawe ngaphakathi nangaphandle. Siya kanjalo. Uyayibona iCoca-Cola? Uyayibona iCoca-Cola? Khona lethu 2 liter. Le 1.25 liter. The half liter.
i-transparent, uyibona ukude. Uyibona unjani? Kodwa ngithanda le Coca-Cola kuthiwa isetini ikwi-can. Awuyiboni le i-2 liter no 1.25 liter no half a liter. Ubona ikhala yayo ukude. Isikhar. Mina ngithetha ngesikhar. Ama Coca-Cola ahlezi ngaphandle. Mina ngikhuluma ngenye into, ngikhuluma ngama Coca-Cola ahlezi ngaphandle ko 2 liter kuzimalanga yo 2 liter. Indlela kanxibe ngayo uyabona nje ivese 2 liter. Ngikhuluma ngesikhar ivese 2 liter. Nale i-half liter leli. Seningivile. Angizile ukuzoxela abantu uJesu angaxela umuntu ngezono zakhe, wemnikeza isolution. Angizizwe uxela ngesono sakho, ngizokunikeza isolution. Umoya ingcwele ozodila nalonto. Kodwa ama Coca-Cola wafihla. Ngithanda lesethinini, uyibona ikhala yayo mhlazana uyivula usuyithengile. Le yakho yanje ibona yibo bonke abafana. Coca-Cola, i-2 liter, i-Drakensberg Mountain. Angivale. Bamba. uJesu. John mina uyekana enxila leli. Yani enxila. Uyazi uThixo uthe entendeni yami. Uyazi uthini? Ungitshela into enzima kuThixo. Wathi khona abantu ozobafaka ethimini nakho akade bengamageza. Bazofika begeza. Manje uThixo ungonjile. Ungayithi amanxila. Wathetha nami. Ngiyakubingelela nonkululeko. Wayesethimini yamazwe wathola umshado. Phakama. Uthatha bayakhani suku. Ibona babehlabela kakhulu kwigqotha phakama. Babehlabelela intuzuma kuze kuphenduka ubongeka. Angimbona la usesebenza la. Uphangela la uyi-social worker. Isikhar. Bamba. Wasethi sengivala. Ngiphuzise. Awazi into umJuda. Lalela wambone umJuda akadlelana. Usethi uYesu ukuba one ubuwazi. Waveza sabona Trinity God at the same time. Asifale sabona ubuthathu bukaJehova. Uthi uba ubani lokhu ubuwazi isipho sikaNkulunkulu, isipho the gift, the Holy Spirit. SikaNkulunkulu God the Father. Nokuthi ngubani okhuluma nawo God the Son. Angithi uJesu ubuthathu buyavela. Bavela emlanjeni waseJordan. As ethi John, behold the lamb. Mefika emfaka emanzini. Mevuka kwehla umoya ingcwele ngesimo sehophe. Ehlala phezu kwa God the Son. Kwavuleka amazwi kwathetha the voice of God. This is my son in whom I'm well pleased. Kwavela Trinity God. Asivale. Uthi uJesu, whosoever drinks of this water shall thirst again. Kodwa ozophuza osele la ngimnikeza wona sophinde. Asivale ngalokho. Usethi manje akasathi Juda. Usethi stage number 2. Umpromoter manje. Uqale wathi Jew. Okwesibili wathi unesitshilelo manje. Usethi uYesu hamba uyolanda indoda yakho. Usethi lo mfazane anginandoda. Usethi uYesu asivale. Usho kahle usuke bona 5 husbands. Even nalo hlezi nayo akusiyone yakho. Usethi lona, I perceive you are a prophet. Third stage, you are a prophet.
uthini uThixo manje? Mawusindiswa uqale umbona ngathi uyiJuda. Kodwa manje wafika ensindisweni ayaqala ukuvuleka amehlo. Ukuthi kanti ngishiye inyanya zakithi ngize endodeni eright kumnumzana. Kumhlekazi. 3 uzazi zonke izinto ozenzayo nokhohlakele kuzo. He is a prophet. Masethu Jesu, sifazane isikhathi siyeza sesikhona ukuthi abazokhonza uThixo. Bazomkhonza 1 ngomoya nangeqiniso. Angisazi ukhonza entabeni, angisazi ukhonza eJerusalem. Ngamanye amazwi ibandla liba la phakathi kwakho. uThixo uba kuwena. Usemotweni, usemsebenzini, usetoilet, usebus rank, usestratweni. Akudingi uye endlini yesonto. Umkhonza ngomoya for 24 hours. Awulindele usuku leqhawe. Usathi, sir, are you the Messiah? Stage number 4. Messiah, the anointed one, Christ. Niyazi ukuthi abanye baqamba manga bathi uJesu igama lakhe uChrist ifani yakhe. Yo, angivala ongipha amanzi ngisela. Thank you. Emakethe. Zufo lale amapro lonkosikazi waba nesishilelo engatshelwa ngomuntu. Yindaba wehlezi kwi-mountain watching. Jew, say, prophet, Messiah. Usathi uJesu nginguye. Bamba. Omunye utata ngapha kwaZulu uyibhinqa akafundanga. Ubona kuvule kuphuma amanzi la empompini nithini umpompi tap. Wayithanda lento ebona kuphuma amanzi. Manje la ehlala khona ezilalini ayikho lento. Ngeke ilanga wasimpula le tap. Wayisimpula shi. Mezimbula wahamba nayo wathi wozani wamemenza umphakathi wonke wozani ngizofumana amanzi beza abantu nezitsha wavula do amanzi wavula ingxakelo baba uthathe instrument kodwa walahlekelwa isource. Lo mpompi udinga uxhume kwi-reservoir. Noma ungawuthatha utap malingekho umthombo wamanzi ophuza kulamanzi uthi John chapter 7 eswini sakhe kuyagobhoza kuyangimpompoza. Asivale uthi uJesu ophinda aphuze lamanzi uzoma kodwa amanzi engakumnikeza wona ayophinde ome. Ungabona eKokstat bezondana bodwa abazalwane balahlekelwa ngamanzi basela amanzi aronga. Ungabona eKokstat hleba niyakritisayizana yilo uthela misonto libhetere angabe siyabambana. Akusekho mJuda, akusekho mGreki, singabantwana bendoda eyodwa kodwa sihlukene ngezindlu kodwa sizalwa indoda eyodwa.
ozonda umzalwane wakhe is a murderer. Makunomzalwane wakwelinye icala ongamkhulumisi uzoya esihogweni. Ngithi mina abafundisi apha amahamente enu ngoba la kuzoshunyelwa kwakhiwe amahamente enu nibe right. Asivale ngalokho. Yo. Sibona uThixo ethetha newoman. A doorway of women yavuleka. Lithi iBhayibheli. Washiya imbiza. Make wadibana noThixo. No yes. Kunezinto oyishiyayo. Make wadibana nensindiso. Kunezinto oyishiyayo. Awushiswa umshumayeli. Iyona ekushisayo. Abanye bangithetha nje baphethe imbiza. Abaphethe imbiza ye tradition. Kunamaqhawe kamoya. Akami umuntu wesifazana on big occasions. Ashumayele akuvumelekile. Asimelwa thina umfazi. Kanti abazi ukuthi impendulo yabo ikulomfazi. Njongeni kahle hle abantu abazosenza uThixo women. It's a man with a womb. The community women, womb, a place of development. Kona madoda lana athamita izinto zikaNkulunkulu kodwa wanaso isibeleko. Umntwana akakhuleli ngaphandle ukhulela esibelekweni. Le vision yakho idinga the womb. Ithi ezinye ibeleko seyikrekhile. Ziyavuza zikwazi ukubamba nomtsonto. Yabona namhlanje angikitazi umuntu. Ayiqhwabisa izandla into engithethayo. Abanye ibeleko zabo zonakele sidinga ukuthi zikhushwe. Babe ngabantu besifazana kanti sebekho abasenayo sibeleko. Ngeke saconceive. Ngeke samitha. Abakwazi ukumitha izinto zikaThixo. Bamitha izinto zabantu. Njengoba unginona ngila ngimitha izinto zaphezulu. I've got a womb. Lahlezi khona into zikaThixo. Lento engenzayo into engayimitha. And angizuqhomva. Angizosihushulisisa. Angiqhomva. Ngifuna ukuyizala lengane. Abanye ibeleko zabo ayikhulisi. Ingane yasuka kuyihombi ihlale kuma tubes. Lo mzalwane noma ngena abantu abasha abasinziwe uyabaklapha ngophush. Ulimi lakhe liphethe iklele. Liqoba abazalwane. Khona abantu asebawa ngenxa yokuthetha kwakho. A place of development. Ingane ikhulela kuphi? Futhi fanele ihlale esibelethweni izibe matured bese iyaphuma. Abanye ukuthi esahleze esibelekweni esahleze 3 months usefuna ukuzala. Afuna ukuyoqala iministry ngoba enale giftana. Athi ngikhulume nabazalwane. Ngisavangeli. Afuna ukuyoqala ukuyosetshenziswa kanti useraw. Noma ekhuluma akakhuluma into constructive. Uyalimaza. Unqamela ipulpit kanti useseGilgal. Usopha igazi.
ilonda zikakapholi. Ilonda azikakapholi. Umuzwa noma eshumayela ukuthi lo uvuza igazi. Umuzwa noma ekhuluma unesilonda. And khona isihlobo lesilonda esinoqweqwe esinescalp. Ungacinga uba si right, sibuya ngathi sipholile kanti ngaphakathi sisa. Khona abantu abanjalo babuka ngathi ba right kanti balimele ngaphakathi. Noma ngathi icwaka manje iyangena, iyashona. Abanye baqala iministry kodwa akathethisani nabanye abantu. Izolo uThixo ubethi ndihamba nola esile. Manje akafuna amahash uThixo ecaweni ngoba ihash ele competition kodwa esile imbongolo it's a burden carrying animal. Liyathwala. Manje abekho abantu abafuna ama esile imbongolo, bafuna amahash ba compete nano pastor. Angahloniphi nesicaka sikaThixo. Johan mina. Ithi ngikhuluma lento nginakhe. Noma uJoshua waba powerful. Noma uJoshua waba powerful. Kodwa isithixo sebreakthrough yakhe sasekuMose. Johan. Ngicela ngisebazana unikhulile. Noma ungavutha kanjani ubeka abantu imilwelo izandla baphile, but kukhona izinto ongakuyithole osithixo zazo zikuMoses, zikwi-senior leader yakho, zikutata wakho wakomoya. Ngicela ibandla lami ngephasi ukuthi noma yini enifunayo i-breakthrough yeni iku-NJ yoMoses. Ukuze nifuma usandile lo wami shumela kakhulu kodwa izinto uyithathe khona ngeke ayithole mehamba ngingamnikizanga. Khona abantu abaze bashiye ibandla kanti akathethanga notata. Angaphatheki, angabi nempumelelo ngoba uthi umoya ingcwele this says zilukule 30 days. Spirit of Absalom sibambe ibandla, moya ongalawuleki, moya we-rebellion, moya okompyutha nelida. I-esila yaziwa ngegama kodwa ihash linegama. Uyihash noma uyi-esili. I-esili iyahoya. I don't want horses in my church. I want donkeys, burden carriers, and a focus. Ebandleni kaJesu emzimbeni kaJesu bonke abantu makabanento useqale yakhe iministry. Angafuni ukusubmit. Wonke umuntu unomoya we-celebrity. Akekho ufuna uba yi-servant. Bonke abantu unede discipline afuna uqala into yakhe. That is why sinama-microwave pastors, SAPs, self-appointed pastors. Khona abantu abaqala umsebenzi bengathunywanga uThixo. Abanye bawuqalela imali babona ngendlela esiqoqa ngayo imali baqale nabo kwabo kanti ababizelwanga. Ngicela ukuvala. Hayi nami ngizwile uThixo khona into akayibekile. Uyibekile? Yes. Manje usethe eqala kwakho
njengoba nawenza kanje uzozala 8 times 3 times kuwe esizokwenza 3 times lokho kwenza kwabanye. Jokani mina sifutha kabi sifuna amagama sifuna intshumayelo ezoniqhwabisa izandla. Touch not my anointed. uAbsalom yonke into yakhe ayihalf. Mebhekele ongathi intombazana, mejonga ngapha ungathi umuntu wesilisa. Mejongele he was half man and half woman. Kunabazalwane abaphila that life. Ngijongeni ngenxa ukuthi wayephila impilo uhalf noma sefa akafanga esemhlabathini akafanga esezulwini wafele ngemkhathini. Half walengiso lento akade eqhoshe ngayo ubuhle bakhe inwele zakhe walenga ngazo. Lento oqhoshe ngayo boastful ngayo yona ezokudestroya. Vale. Kade ngirelease omunye umfundisi to untshangase uzinhle ntshangase noma mntshangase ngaba release ebandleni baqale iministry yabo baphumile baphuma kahle for the first time. Ngi release umuntu for the first time. Lalela ngintshele, we must be genuine fathers. Angiyeke lento ngiseqoqa ngelinye ilanga. Kufanele ngibize leadership seminar yala. Lezi sekwenza leadership seminar. Sisho abantu abangafuna ukuphatheka. Uvula uzip uyoqala ibandla lizovula uzip lonke. Uqala ibandla udivorceile lizodivorce lonke. Ngapha lapha sal uyabona uma amanzi engekho niphuza kwi wrong source of water. Uyabona kamancondo amanzi nakwashemba amanzi kodwa azokuphathisa nebilhazer. Nithini isichenene ngithi mawuphuza amanzi wrong uzophathwa isichenene 2 uzophathwa icholera. Kade ngitshela omunye ubaba la uthi hey Sithole sinewari manje i-swine flu bathi kuzovala i-World Cup bid. Ngithi brother lalela baba uThixo athi prophet the end time revival is South Africa. Ngeke idisturb i-World Cup because it is the plan of God. Akho swine flu ezodla South Africa as long thina sikhona. Cela ubuza umbuzo wodwa. Lamanzi waphuzayo akunikeza ukuphila noma akunikeza izifo. 3 asivale washiya imbiza yakhe. Nawe namhlanje ngifuna uzoshiya imbiza zethixo. Waterboard of idols. Kunembiza oyithwele yethule namhlanje. Abayimaphela bathwele imbiza yongaxoleli. Yama grudge. Cela uyivala lo cell phone. Ebafana. Uzali lo sisilathi ngimphakamisa la uNonkuleko. Khona umfana wangihlupha entuzuma. Wathi ephuma behlatshwa imoto wafa. Basobhana. Ningangxoli. Nizokwenzakala. I'm worried sengivala uthi Thixo iliphi ibandla ozolithatha uzolanda ibandla elinjani uma kunje ebandleni. Uma sizondana sodwa
singathandana lithi iBhayibheli singabi nelinye icala ngaphandle kwelokuthandana. Ngicela ngijonge, ngicela wenze introspection. Nangu uJesu uthi ubuya namhlanje ngo-12 o'clock. Are you ready? Uzela for the church without wrinkles, without blemish, without spots. Owani lengxolo la emva kwakhe yani? Kunengxolo noma ufakazi kodwa siva ingxolo. Noma uqula kodwa siva ingxolo. Owani nomsindo? Khona into eyashiwo uthatha umsiza. Uthi omunye umfundisi usengumbishop manje wesuka eGoli engafundile. Wabizwe eLondon, wathola i-invitation eLondon. Mefika eLondon eHeathrow airport, abekho abantu abamlandile. Wathatha ama-pounds ayi-few, ama-rands ayiwaguqula ama-pounds. Wangena ehotela, walala, kwasala itshintsha. Ngomso wathi uThixo shumayela estradini, open air. Wasethenga i-megaphone speaker, loudspeaker. Wayithenga, akasazi isingisi. Oh, puzayo kulawa amanzi. Oh, puza usho eLondon kwelika Queen. Akho umuntu owazi isiZulu. Uliqaba, ulibhinqa. Wathi moyincele hlabelela. Ngoba uthatha izinto ezobudenga. Ajabhisa ubuhlakani baleliso. Waqhubeka wathi, "Oh, puzayo kulawa amanzi." Aqala amangisi eza, asondele. Wahlabela kulawa amanzi. Oh, puzayo kulawa amanzi. Wasondela amangisi babaningi. Wasimoya ingcwele vula izwi. Wavula uJohn 7 verse 37. Ume khona omileyo, ume khona onxaniweyo, makeze kimi asele. Okholwa yimi njengokusho kombhalo, esiswini sakhe, enhlizweni yakhe kuyangimpompoza amanzi emlambo okuphila okuphakathi. Waphinda hlabela, "Oh, phuzayo kulawa amanzi." Yabo mesho njalo kanti umoya ingcwele umnikeza amandla. Akasazi isingisi. Waseqala washo wathi usho ngezulu ume khona. Omile athula amangisi. Kodwa manje abambekile. Khona into eyenza ukuthi abe glued to this man. Akuyena intambiso. Walokho ekhuluma ngezulu. Wathi esakhuluma ngezulu kwangena impukane. Angena emlonyeni. Kanti akusewona impukane. Umoya ingcwele ushintsha ulimi. Washintsha. Wathi, "If any man is thirsty, let him come." Engakaze asikhulume isingisi. Lithi iBhayibheli ngosuku lePentecost abaJuda bezwa abapostoli. Yilo nalowo wamuza ngokwe-language. Bethetha ilimi. Abanye bathetha isiLatin, abanye bathetha isiGreek. BengamaJuda, bengazange basifundele. Kanti umoya ingcwele usethathe over. Yangena lempukane, kanti angena impukane. UThixo waguqula le ndoda, yathetha ngezilimi, yashumela ngesingisi, asindiswa, waqala ibandla elikhulu. Shiya imbiza yokuthandabusa. Abanye uThixo uthethe nabo kodwa babanjwe imbiza yokuthandabusa. Cela ukuthandaza nawe. Bawo kunembiza kumele ngilahle namhlanje. Asivala amehlo ethu. Kunembiza kumele ngishiye. Into eyenza ivangeli laba lo baba bakudala libe strong. Bebethi nabesindiswa bese beyashiya.
bashiya izinto, bashiya ukuhlalisana, bashiya ukujola, bashiya konke. Laba banamhlanje abashiye. We are called cheaper wenza yonke into. Ngifuna umuntu ozothi Thixo ngifuna ukuhamba nawe. Ngiyayishiya le mbizo engiyithwele. Angiyazi yani imbizo oyithwele. Mhlawumbe imbiza kajealous. Mhlawumbe imbiza yecompetition. Mhlawumbe imbiza obuhlwempu. Mhlawumbe imbiza okuphakama. Mhlawumbe imbizo yamasiko. Wavangela umfazi. Shiya le mbizo oyithwele. Come and see a man. Umfazi wagcwala iSamaria lonke. Kade ehlexeza. Kodwa biza abantu ababizela kuYesu. Esedibane noKristu. Namhlanje ebusuku ungadibana noJesu. Kusale phansi imbiza. Shiya le mbiza enhlizweni. Shiya le mbiza yokuba yiqili. Shiya imbiza yotshomi bakudileya. Shiya. Phakamisa isandla sakho mawuthi nginembiza. God bless you. Siphakamise kakhulu isandla sakho. God bless you. Ngiyayilahla le mbiza. God bless you. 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 Ngiyawadinga lamanzi. They must flow in prosperity, in blessing, and even in adversity. They must flow in winter, even in summer. They must flow, and I must experience joy in my heart. Phamsandla sakho. Selule. Nasi isandla ngiyibona. Selule mntanami. Mhlawumbe wena ukazi usindiswa. Hlangana noJesu namhlanje. I-appointment yakho. It's your divine appointment. Lula isandla sakho. Baba usithole enxaniwe. Ngithi ngiphuza noma ungathola i-education. Angeke wonele. Jesus satisfies the longing of your mind. He satisfies the longing of your soul. He satisfies the longing of your heart. Phamisa isandla sakho. Nginxaniwe. Nginenxanwe. Into eyenza uthanda abafana kangaka inxano. Wena phamisa isandla sakho. Thatha isteps sokugcina inkosi ikubusise. Mana ngenyawo. Phakama ume ngenyawo. God bless you. God bless you. Shh. Thatha isteps sokugcina. Uyalazi usuku wazalwa ngalo. Kodwa usuku ozofa ngalo ulazi. Ala bafana mniya kungcola nyani kuzogqibela. I-expiry date yakho uyazi. Zocela nje oyedwa nje uzongibambela oyedwa kulo mfana ohlekayo. Kwenziwe i-exemplar ngaye. Yomile le ntombazane. Yomile le nkosikazi, yomile le ndoda. Zanini ngimnonke ninenikhathele nensindwayo.